Sanibona bafethu uVana Sports lo. So namhlanje ngizokhuluma udaba la coach Orlando Pirates uJose Rivero. Yebo nje wanazi nonke bafethu Orlando Pirates izodlala namhlanje idla against iMarumo Gallants. Ngiyazi abe khona. But angizile ukuzokhuluma le game namhlanje. Ngizokhuluma about udaba lakhe necontract yakhe. Yebo I've heard some rumors circulating ukuthi Jose Rivero ngenzeka ayisign icontract neOrlando Pirates. But ke at the looks of izinto right now, masibheka izinto right now, it doesn't look like uJose Rivero uzoyisayina ngempela contracts because mina ngikhumbula kahle sengakhuluma udaba lakhe saqala isizini siwina iChampions League. Simuntu sephupha kakhulu siwina iMTN Net. Mina ngikhumbula siwina iMTN Net sishaya iStelis. Awakhala kakhulu uJose Rivero, ekhala umndeni wakhe, usiyawukhumbula umndeni wakhe le eSpain, and many people said wa umndeni wakhe ungezi la. Yabo indleke eziningi bafethu lezi ukuthi umndeni wakhe umuvo le eSpain uzohlala la. Yabo maybe yale eSpain futhi basuke bangayeli ukuthi bayovakasha. Yabo maybe pre-season basuke beyele ukuthi kuyosetshenzwa ngosikhathi beyile le eSpain bawudlana neSevilla, amathima kanjalo, amathima aphezulu nje. Orlando Pirates ngosikhathi iyoshaya pre-season le eSpain. So ngizokhuluma about icontract yakhe. Jose Rivero wajoin Orlando Pirates ngo-2022. Wajoin Orlando Pirates ngo-2022 and indebe eseyinikeze Orlando Pirates ama-cups. The achievement achieved Orlando Pirates is very huge. Yabo in a short space of time, 2022, 2023, 2024, it's 2025 now. Contract yakhe izophela nini? Izophela ngoJune. It doesn't look like izorenew anytime soon contract yakhe. But I hope Orlando Pirates prepare izinto imnikeze mhlambe i-contract engconywana. Yabo mhlambe i-add nama add on lapho isho ukuthi umndeni wakhe mhlambe bazozama ukuwenzela umuzi ngala. Yabo nje angazi ngempela ungangitshela wena ukuthi ngokwakho ungacabanga ukuthi Orlando Pirates isethe kanjani icontract ya Jose Rivero entsha mebemncenga ukuthi asale, because it's up to Jose Rivero to sign the contract. It's not up to the club. Yabo it's not up to the club, it's up to the coach. Yabo ukuthi yena uyayi-renew i-contract or what. But ke lana ngizokhuluma about ngizothini coach abangakwazi mhlambe ukumreplace uJose Rivero. I'm not saying labo coach kumele sibalande, ningizwe kahle. I'm not saying Orlando Pirates kumele ibalande, but I'm looking at the potential coaches Orlando Pirates could pounce on. Yabo I'm not talking about the likes of Tenten Malisela. I know many Orlando Pirates fans like Tenten Malisela, but guys, let's be realistic. Orlando Pirates is not a club encane. Orlando Pirates akusiyona iTS Galaxy leya WinNetbank. Orlando Pirates is a big brand. Orlando Pirates is a big brand. Tenten Malisela is the type of coach that do well when he coaches amateam amancane. Yes, akakaze anike club enkulu usayimanage, but that's like ngathi i-risk le afuqamanga i-risk ukunikeza the likes of Tenten Malisela ukuthi akwazi ukucoacha ama-club amakhulu. I-risk ngempela ingakho ungawazi umbone ecoacha ama-club njengo Kaizer, njengo Orlando Pirates, njengo yabo Sundowns, because ucoach vele ojwayele ukucoacha ama-club amancane. Yabo so ngokwami mina ucoach engimbona mhlambe engangcono ukureplace uJose Rivero if kwenzeka uJose Rivero ehamba. Ningizwe kahle, if kwenzeka uJose Rivero ehamba, ucoach mina engimbona engcono lo coach lo Peter Mosimane guys. Peter Mosimane guys, CV yakhe i-right. CV ya Peter Mosimane i-right, packed. Ziningi izinto ongayincoma njengo Peter Mosimane. Wawinile ama-Champions League neSundowns, wayiwina iChampions League neSundowns, wawina ama-Champions League neAl Ahly, wawina ama-league le eEgypt, wawina ama-league la eSouth Africa. Kuningi nje wawina futhi nama-cups la eSouth Africa, wawina ama-cups eEgypt. So kuningi uPeter Mosimane asekwenzile ebholini la eSouth Africa. Yabo ukudlalwa nje kwebhola into ayenza kwiSundowns, indlela ayishintsha khona iSundowns. Sundowns kwakuyiclub mfethu eyayithathwa kancane. Many people really doubted iSundowns ukuthi izokwazi ukubuyela in their former glory, because iSundowns yayintswembu kudala. Yabo kwashintshana ucoach ke la ababelungu ucoach base-Europe bangala understand ibhola la balanda ucoach wala eSouth Africa. Coach wala eSouth Africa uPeter Mosimane, and many people doubted Peter Mosimane, but uPeter Mosimane sticked to his game plan. Yabo wakhuluma noMotsepe. Inkinga ke ya Peter Mosimane neOrlando Pirates, I don't think ama-parties azokwazi ukusebenzisana. Because if
you look at Peter Moseman, he's the type of coach uma edinga umdlali uyamthola lo umdlali. He's that type of coach. Let's say Peter Moseman ube coach Orlando Pirates ngoJanuary. La ube coach Orlando Pirates kule league ndesiphuma and ufuna uApolis. Peter Moseman ubezomthola uApolis. Ukube bekwisa kwiSundowns njalo ubezomthola uApolis. But right now thina sino coach Jose Rivera. I'm not saying Jose Rivera akwazi ukuyikhulumela. Yabo uPeter Moseman angazama ukulwa nemanagement. Because uPeter Moseman into ifuna yenzekile. Ilozo izinto engabona mina ukuthi mhlambe bangashayisana ngazo. Peter Moseman akusiyena lo coach lo yabo omcontrolayo. Uyena ufuna ukuyicontrola yena, ufuna ukuzenzela yena izinto. Yabo. Mefuna nje umdlali kumele amthole. Iclub kumele yenze izinto zenzeke imthole lo mdlali because umdlali ngokwakhe abonayo ukuthi uzomsebenzela. Yabo. But ke into ebengiyithanda uJose Rivera mina engathi iclub ingakwazi umgcina futhi engithanda ngayo uyathanda ukuletha italent encane yabo ku men's squad. Letha italent encane ku men's squad since efikile nje uJose Rivera. We've seen the likes of Onkote, seen the likes of Mfukeng, we've seen the likes of Mbogazi. Yambona right now Mbogazi. Yabo you can name more. Yabo you can name more young talent eselikhona lapha ku squad se Orlando Pirates. Yabo engakuthi mfethu bangakwazi ukulungisa izinto but ke mina I'm looking forward to see ukuthi kuzowenzakalani but I raise Peter Moseman as a perfect candidate to replace uJose Rivera for me. Ngangitshela wena ukuthi uba ucoach ongakwazi ukureplace uJose Rivera. Right now baningi ucoach abama free agent. Yabo Eric Tinkler sathana kuchithwa iCape Town City. I'm not saying we must go and grab Eric Tinkler. Eric Tinkler is not a good coach. Yabo I feel like his tactics are outdated but he is a free agent right now. Yabo and unama ties in Orlando Pirates. He's been the Orlando Pirates coach. Say why he coached Orlando Pirates before. I think now Roger Tisa we free agent if I'm not mistaken currently. Yabo baningi nje coach esingakwazi ukukhuluma nabo sixoxisana. But ke singesazi bafethu ungangitshela wena lapha kuma comments umuphi coach ombona engcono ukureplace uJose Rivera imiphela icontract kaJose Rivera because izophela phela icontract yakhe. ngoJune izophela and mesiguy renew kuningi okuzokwenzakala. Yabo ngiyabonga bafethu uVane Sports lo ungakhohlwa usubscribe ulike. Ngiyabonga ngothandeni nginiyalo. Uma uyibukile ivideo wazi wasifika la we legend. Yabo uyamsupporta impela uVane Sports. Ungakhohlwa mfethu usubscribe lapho to watch more content yaVane Sports mfethu. Ngiyabonga ngothandeni nginiyalona. Yabo ngiyabonga ngothandeni nginiyalona. Vane Sports lo bafethu ziningi indaba ezisazezwa seOrlando Pirates nezePSL in general. Yabo mumthandi webhola nje la eSouth Africa. Subscribe to Vane Sports. Ngiyabonga.